Siqhubeke la ku-question 10.2.2 ukuthi siyithola kanjani le nto le ilingana nale. Bese sidiscover ukuthi kunama-parallel lines u-CE and u-BD ngokuthi le angle le ilingana nale. Qale kuphi? Qale le lingana no-x ba-vertical opposite nale u-x4 okumani C4 sorry. Then sesithini-ke sesizobheka ukuthi i-ratio enje ijwayele ukukhandwa yini uba ignore squared ngoba vele abajwayelekile. So uyabheka ukuthi ikhandwa yini i-ratio, ikhanda yini i-proportionality or i-similarity. Kodwa i-similarity injani? Yinde ukuyisolve. Ungaqala kuphi-ke just ukuthi usave nawe isikhathi sakho. Qala kuphi? Kwilokhu njani kwini? Kwi-proportionality because so nawo vele ama-parallel lines. So uyobheka ukuthi u-CF ukuphi? U-CF ukhona yini laphana kwi-proportionality uyakhandeka nangu u-CF. CF uyakhandeka kushuthi uyangena la. Sibuye sibheke bani? U-EF. Nangu no-EF uyangena. Uyayikhanda proportionality. Uyiside elingayikhanda ngalento. Ubuye ubheke bani? U-BD. U-BD yambo la ngaphansi akayikhandi. Umyeke u-BD. Bese ubheka bani? U-DE. Kushuthi ubani? U-DE nangu uyayikhanda. Kushuthi instead of ukuthi kungene u-BC kuvele wangena bani? U-BD. Lokho kusho ukuthi kungenzeka ngendlela since ku-6 marks kube nendlela yokuthi umbuyise naye kodwa ngendlela e-right ukuze kuphume labo squared laba. Sibuyeke kushuthi i-ratio singayikhanda yiphi? Kumele kube ubani? U-CF. Okay, noma siqale ngapha. FE because FE what? FE numerator. Okay, noma ngayi-numerator kushuthi i-ratio yethu izothini? FE divided by bani? U-ED. Samba la masayidi akhona is equal to bani? U-FC divided by bani? U-CB. Then suzozama ukuthi ibe ngale ndlela manje. U-CF abe numerator, uyi-numerator vele. Nangu u-CF. Ubheke bani? U-EF. U-EF akayona i-numerator nangu u-EF. U-F angithi i-denominator la sorry. Kumele abe i-denominator la. Ngokwe-maths kuvumelekile ukuthi u-cross multiply la uthi lo a-substitute lo kwi-fraction izohlezi ku-equal. Ikanjalo-ke. Noma ungayiprove ngani lo i-calculator yakho futhi izokukhiphela into efanayo. Kushuthi kube bese ino-2/3 la. 2/3 is equal to 3/7. Ngenza i-example mase senza njani? Bese nalokhu then sesiswapha lona lo. Kuzoba u-7/3 is equal to 3/2. Lokhu-ke kuzoba equal into efanayo. Then asekanje sizothini-ke wena sowuvumelekile ukuthi lo FE sesifuna ukumletha abe denominator. Futhi sizoqala ngo-FC la uthi FC divide by sozothatha u-FE umlethe la. Futhi no-FE abe numerator is equal to qedela side is equal to bani? La isikhanisa F is equal to CB futhi usele no BC over ED. Kodwa-ke ungakunaki kakhulu lokhu. Akulingani lokhu akulingani. Ngenze ngendlela engafani. Ngeke kulingane lokhu because inamba afani bekufuna kube njani? 1/2 is equal to 1/2. Izinto ezilinganayo vele mase wenza njani? Uswapha lo nalo. Futhi kuzoba u-2/2 is equal to bani? La uthatha u1 umlethe la 1/1 ukubani? Equal and 1 equal to 1. Ingakho ku-right ngowe-mathematics ukuthi uswaphe i-numerator uyibeke la lo umbeke la. Then emva lapho-ke suyaqhubeka. Sekume ngani? Ngendlela e-right u-CF squared no-FE bese kuba u-BC no-DE. Yabo DE sengena endlela e-right. Futhi kumele aphume u-BC. Kodwa before aphume lama terms o2 leli side li-squared naleli squared ukuze si-introduce i-squared sokwenza njani-ke? Sizama ukuthi square both sides. So squareisha la. Futhi mase squareisha yonke into izoba squared. U-squared la, u-squared. Sele nobani? No-FC. Noma simise ngendlela yabo ethi CF squared over ED
f squared just ukuswapha la ukuze kufane nala is equal to bani-ke. So bheka ukuthi isikhaleni sa-BC akumele kuhlale u-BC enje ngoba u-BC akakhanselani nalo abafana u-BC no-ED. Nangu bani u-BC wethu, nangu no-ED, izinto ey'ngafani. Okay, kushuthi uma kunjalo-ke ngebakhanselana ayikho indlela esingaba-representa ngayo. Kushuthi representa ubani u-BC ngenye indlela kodwa engenayo i-squared enezinto ey'kanje times. Kushuthi leyo ndlela kumele ibe nabani, ibe no-BD nomunye esingamazi ozokhansela u-ED. Kushuthi kumele ibe nobani u-BC squared kumele ayane nobani no-BD, BD maybe no-DE oyedwa khona uzokhanseleka. Nangu bani mawubheka la sithe ubani u-CD squared, u-CD uyafana no-BC, u-CD nangu u-CD uyafana no-BC. Sina sifuna bani u-BC squared, sisithini sithi kufana nalokhu kodwa phezu kwalokho u-CE ufana nobani no-ED, CE and ED. Nangu CE and ED. Shuthi la isikhaleni sabani sa-CE singafaka u-ED. Thatha le ratio lena-ke ingani sathe no-ED ungamthatha u-CE ingoba lo ED masumfake la izobe numerator cancel u-ED oyedwa. Shuthi into nayo uno-BC so uzothi but u-CD squared sizofaka ukuthi BC because ufuna u-BC squared uthatha yona le BC squared is equal to bani ED multiply by bani u-BD umyeke ngoba vele ukhona kuphi kwi-answer yethu. Then uya-substitute-ke manje la uzosubstitute bani u-BC squared ulingana nobani no-ED times BD, ED times BD. Yabo la ku-ED umye kanje ED squared. So uthi la kusele bani u-CF squared over bani over EF squared is equal to u-ED oyedwa uzokhansela u-ED oyedwa. Sele noba lana shuthi u-ED izodivide by ED oyedwa. Kusele bani la u-BD yedwa multiply by 1 la kusele bani u-ED oyedwa because oyedwa uthathekile lapha phezulu ED noma sithi DE ukuze ibe ngale ndlela u-ED no-DE bafana then so uqedile ngalo 6 marks.